Ngicela ukuthi kancane ngizwe ngathi ino feedback okuncane manje. Amen bazalwane. Ngomntwana kaNkulunkulu umsindisiwe. uJesu wangenzela umusa bazalwane. Ebuncaneni bami ngazana naye. Ngiyambonga bazalwane ukuthi wangithola nje ngisemusha. Anginazi into engalokho engiyibhala ngithi ngase ngilapha. Washeshe wafika bazalwane uJesu. Kumnandi uma uJesu efike ebusheni. Amen bazalwane. Wathi mefika ngicabanga ukuthi kuselokhu ngayinikela impilo yami kuze kube manje. Angiyisoli ngesinqumo engasithatha. Namanje ngiyakholwa ukuthi izona isinqumo esingaphezulu kwazo zonke inqumo engayithatha empilweni yami. Isinqumo sokwamukela uJesu. Angiboni ukuthi khona esinye engisayoke ngisithathe edlula lesi. Amen bazalwane. Kumnandi ukwazana noJesu. Kumnandi ukuphila impilo yakho inikele kuJesu. Ngiyafisa bazalwane sivule amaBhayibheli ethu. Siqale ngencwadi yesambulo chapter 14 verse 13. Amen bazalwane. Ngiyacabanga sizothi kwavula amavesi. Ngikhonzile ukufunda kakhulu mase ngikhuluma kancane bazalwane. Mase sihlala phansi. Amen. Angazi ke nami sekujwayelekile bamjomani. Selokhu nje uNkulunkulu angibusisa ngomshado. Engathi ngavele ngishumale ngencwadi yesambulo nje. Bazalwane. Nama ngazi indaba kodwa nje ngisizwa understandeke isambulo. Amen bazalwane. Nama ngazi kwenziwa yini. Kodwa mayikhona bazalwane sesivulile isambulo chapter 14 verse 13. Isambulo chapter 14 verse 13. Yes. Isihloko izingelosi ezintathu zimemezela ukwahlulela. Verse 13. Ngase ngizwa izwi livela ezulwini lithi loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo usho umoya ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Amen bazalwane. Cela sivule noGenesis chapter 2 verse 7. Omunye ayibengivulela uMshumayeli chapter 3 verse 20. Singaqala nje ngalawo mavesi bazalwane. Kodwa nali ngifuna sigxile kulo kakhulu. Amen. Verse 7 Genesis chapter 2. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Amen bazalwane. Ngicela siye kuMshumayeli chapter 3 verse 20. Ngayiveza no. Verse 20 bazalwane uthi ke konke kuya endaweni yinye. Mhlawumbe ngavela uqale ku19 verse 19. Ukuba okwehlela amadodana abantu kwehlela nezilwane. Into inye ikwehlela kokubili. Njengalokhu kufa lokho kuyakufa nalokhu. Ayicela ukuqala phansi bazalwane. Ukuba okwehlela amadodana abantu kwehlela nezilwane. Into inye
ikwehlela kokubili njengalokhu kufa lokho kuyakufa nalokhu kunomphefumulo munye umuntu akazidluli ngalutho izilwane ngokuba konke kuyize verse 20 Yes. konke kuya endaweni inye konke kuvela othulini konke kubuyela othulini 21 Yes. ngubani owaziyo ukuthi umoya wamadodana abantu ukhuphukela phezulu nomoya wezilwane ukuthi wehlela phansi emhlabathini na Amen. Bazalwane. amen Ngiyacela usikhulekele. siyabonga babothu ongcwele egameni lika Jesu babothu namandla onke nanti izwi lakho mangcwele sesiphulalela okuhle ngalo baba ongcwele uthulise yonke imisindo esengqondweni naseyinhlizweni zethu sizwe kahle ngoJesu Kristu Nkosi yethu amen Amen bazalwane. Ngiyafisa sibuke le ndaba le namhlanje. Ngathi uNkulunkulu angisiza ngikhulumele kanje bazalwane. Izwi lami alikho lihle kade ungibambile umkhuhlane. Amen. Khona into bazalwane esingeke saphikisana ngayo. Sonke siyayazi. Sonke futhi engqondweni zethu ikhona. Akekho umuntu ophilayo ongekho aware of ukuthi sizokufa. Amen bazalwane. Noma umuntu engaphila kanjani noma engaphila kuphi noma engaphila hlobo luni lwempilo ngisho ngaba rich ngisho ngaba poor ngisho ngakhuluma isingisi ngisho ngangasikhuluma isingisi kodwa khona into esifana ngayo sonke ukuthi sizokufa. Amen bazalwane. Engafunda umuntu angeke ngafunde engahamba ngemoto engahamba ngeenyawo sithi ubani ungcono kunobani kodwa khona into umuntu afana ngayo esifana ngayo sonke. Amen bazalwane. Ukuthi sizonjani sizokufa. Akukhona ukuthi siyasabisana bazalwane kodwa nje nawe kunomasingcwabisano okukhokhelayo ngoba uyazi ukuthi lento leni izonjani izokufikela. Amen bazalwane. And khona ke ukufa kunalento ukuthi a report ukuthi kuzofika nini kungafika noma ngabe ninje. Eyazi ungake ubone ogula uthi hayi ngoba lona egula uyohambayo avela aqhubeka agula isikhathi eside kuthi lo ongakaza agule nje kuvele kuhambe yena. Amen bazalwane. Ngoba ukufa it's very unpredictable. Ngisho ngaye esibhedlela esikhulu kangakanani sinemoshwari ngemuva. Siyazi ukuthi akubona bonke abayongena lapha bephume ngenyawo khona abayophuma ngebhokisi. Amen bazalwane. Ngoba umuntu nje udaliwe bazalwane kudalwe uNkulunkulu. Amen. Manje ngiyafisa ukuthi sibuke lapha uNkulunkulu emdala umuntu. kuGenesis lithi uNkulunkulu wambumba umuntu ngothuli lomhlabathi. Amen bazalwane. Wasephefumulela umoya wakhe. Kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Amen bazalwane. Sithola izinto ezingaki manje lapha? Ey'ntathu. Amen. Sithola uthuli olomhlabathi. uNkulunkulu ambumba ngalo umuntu wawukhanda umzimba. Amen bazalwane. Wayesephefumulela uNkulunkulu umoya wakhe wawuphefumulela kumuntu. Umuntu wayeseba yini bazalwane? Umphefumulo. Amen bazalwane. Manje izinto esizithola lapha umuntu ephila kunothuli lo lesibonela ngalo sonke. Amen bazalwane. Lo lesikwazi ukulichaza nangecomplexion ukuthi hayi udark lona hayi umpofu lona unjani. Amen bazalwane. Lo lesikwazi ukuchaza ngalo ukuthi hayi umfishane lona mude. Uthuli lwane lomhlabathi. Amen bazalwane. Mase kuba khona umoya uNkulunkulu awuphefumulela kumuntu. Umuntu wayeseba umphefumulo ophilayo. Nansi inkinga khona into
yesithathu ekhande amahlangana uthuli nomoya. Amen bazalwane. Hlangana umphefumulo. Amen bazalwane. Manje la esifunda khona kumshumayeli ngoba iqiniso bazalwane ukuthi ikhona impilo ngale kwethuna. Ikhona impilo ngale kokufa. Asipheleli emangcwabeni nje. Manje umshumayeli uchaza umuntu uthi umuntu uyafana nesilwane. Amen bazalwane. Uthi ngoba konke kuvela emhlabathini kubuyela emhlabathini. Amen bazalwane. Uma ke echaza uthi uthuli lobuyela kuphi? Othulini. Ethi umoya uyobuyela kuNkulunkulu. Ethi owesilwane ubuyela phansi kodwa umoya womuntu ubuyela kuNkulunkulu. Kodwa khona into eyiwana angayichazi umphefumulo ukuthi umphefumulo wona uyapi. Amen bazalwane. Ukhona sawuvulile umshumayeli. Ngiyacela swethu. Shumayeli chapter 3. Noma saqala verse 20. Yes. Cela ngiphi mic. Konke kuya endaweni inye. Konke kuvela othulini. Konke kuvela Othulini. othulini. Yes. Konke kubuyela othulini. Konke kubuyela othulini. Amen. Yes. Qhubeka. Verse 21. Yes. Ngubani owazi ukuthi umoya wamadodana abantu ukhuphukela phezulu? Umoya wamadodana abantu ukhuphukela. Shuthi umoya unayo indawo lapho ozoya khona umuntu efa. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ubuyela uNkulunkulu lapho usuka khona. Qhubeka. Nomoya wezilwane ukuthi wehlela phansi emhlabathini na. Amen. Amen. Shuthi vele kwesilwane nje uma sifa kuyaphela ngaso. Amen. Inyama yaso umoya wakho konke nje kunjani kuphela khona lapho bazalwane. Kube ukuthi inyama ke isilwane besidliwa noma singadliwa. Ezinye iphelele emathunjini ethu nje bazalwane. Kodwa umoya womuntu ukhuphukela phezulu. Kodwa manje khona into eyiwana angayichazi lapho ukuthi umphefumulo wakho umuntu wona ushona kuphi. Amen bazalwane. Ngoba nawo kumele ube nayo indawo lapho ozoya khona uma umuntu esefa. Amen bazalwane. Manje lapha ke sifunda khona lithi babusisiwe abafile befele enkosini kusukela manje ngokuba bayathola ukuphumula kanti nemisebenzi yabo yabalandela. Ngoba sikhonza nje sikhonza uNkulunkulu asilungiseleli yona inyama. Inyama siyilungiselela ngokuthi sivuke ekseni siye emsebenzini. Silungisela inyama lapho ke. Ngokuthi sivuke ekseni siye esikoleni siyofunda sisiza inyama nje lena ezofika ibuyele othulini. Amen bazalwane. Ngoba sikholwa samukela uJesu siphila impilo yokwesaba uNkulunkulu senzela umphefumulo wethu ukuthi ube nayo indawo. Amen bazalwane. Ngoba kuyoba buhlungu ukuthi impilo yakho iphele kanti umphefumulo akakawakheni indawo. Ngoba silapha nje ngoba siphila into kumele siyenze ukulungiselela umphefumulo wethu ukuthi uzoya kuphi. Kunencwadi engeke ngisayivuli. Uma ufunda incwadi kaLuke uthola isicebi noLazaro. Amen bazalwane. Isicebi sasi nakho konke emhlabeni. Ngamanye amazwi inyama yaso was well taken care of. Amen bazalwane. KunoLazaro lithi iBhayibheli wayephuwa. Wayengenalutho. Kodwa khona into ababefana ngayo ukuthi bonke bazofa. Ngempela futhi ukufa kwabafikela. Lithi iBhayibheli sesifile isicebi sathathwa sayise eHades. Amen bazalwane. Inyama yabuyela kubazalwane. Umphefumulo waya phezulu. Umoya waya phezulu kodwa umphefumulo waso waya eHades. Amen bazalwane. Uma efika khona eHades impilo ayephila yayingasekho mnandi.
noma ingasekho mnandi ukuthi ufe exabene noNkulunkulu. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli wathi mawaphakamisa amehlo wambona uLazarus, lithi iBhayibheli wayese paradise. Shuthi ama destinations aseyahluka manje uma umuntu efa. Amen bazalwane. Inyama yendaweni eyodwa. Le esiphakamisayo lenesconcern ngayo yendaweni eyodwa. Le nyama lenganeliseki. Amen bazalwane. Ngisho ngayibhilisa hlobo lunto empilo isuke ifuna kuye nje okungcono. Amen bazalwane. Ngisho ngihamba ngemoto ifuna enye, ihambe ngesibili ifuna esithathu ngoba inyama nje isidalo sabo ukuthi ayineliseki. Amen bazalwane. Ngisho ungayitotosa ngalufu uhlobo angeke kufike lapho ithi khona I'm satisfied. Amen bazalwane. Futhi inyama inendaba nokuthi uphila ngokwesaba uNkulunkulu noma umesaba uNkulunkulu ngoba yona inendawo yayo nje. Amen bazalwane. Ingakho kuba lula nje enyameni ukuzenzela lonke uhlobo lwesono ngoba ayinendaba yona. Inkinga ukuthi the more uphila ngendlela othanda ngayo uyawonela umphefumulo wakho. Amen bazalwane. Okuyiwona okuphila inguna phakathi. Amen bazalwane. Lokho ngeke ukushintshe. Kodwa into ongayishintsha ukuthi uyoliphilela kuphi inguna phakathi. Amen bazalwane. Mhlawumbe singafunda nje ukuthi yapi imphefumulo yabantu abafile befele enkosini. Ongiphi incwadi yesambulo chapter 6 verse 9. Inkosi yami indaba yesambulo asivule kodwa. Amen. Sambulo chapter 6 verse 9. Verse 9. Yes. Nalapho selivula uphawu lesihlanu. Yes. Ngabona phansi kwealtari imphefumulo yababulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Ngabona ini? Imphefumulo. Amen bazalwane. Amen. Yababulewe. Amen. Yes. Yababulewe ngenxa yezwi nangenxa yobufakazi ababenabo. Ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi ababenabo. Shuthi abantu ababelandela uNkulunkulu la ungahlala phansi mama ufunde kodwa. Yes. Kube. Verse 10. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi koze kube nini mbuso ongcwele noqinisileyo ungahluleli uphindisele igazi lethu kulabo abakhileyo emhlabeni na. Ikuphi lemphefumulo bazalwane? Awuphinde uyifunde. Bamemeza ngezwi elikhulu. Verse 9. Yes. Nalapho selivula uphawu lwesihlanu. Ngabona phansi kwealtari imphefumulo yababulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi ababenabo. Ikubhazalane lapha. Jesu. Indawo nje ake sibuke indawo nje ukuthi ikuphi lemphefumulo le. Phansi kwealtari kubhazalane emazulwini. Amen. Shuthi imphefumulo ibona kuphi? Ngoba bafe bazana noNkulunkulu. Amen. Asiqhubekeni. Verse 10. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi koze kube nini. Uyabona ukuthi lemphefumulo lena iyakwazi ukukhuluma nje kamnandi noNkulunkulu. Amen. Ihleli nje ikwazi ukuxoxa kahle noNkulunkulu, imbuza ngisho imibuzo. Ngoba bafebe kahle noNkulunkulu. Babusisiwe abafile. Kodwa befela enkosini. Amen bazalwane. Kodwa befele kuphi? Enkosini. Uzofelaphi? So let's qhubeka. Mbusi ongcwele noqiniseleyo ungahluleli uphindisele igazi lethu kulabo abakhileyo emhlabeni na. Basebenikwa kwaba yilona lo ingubo ende emhlophe. Washiwo kubo ukuba baphumule isikhashana.
baze baphelele abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababeza kubulawa njengabo. Amen bazalwane. Amen. Lithi iBhayibheli base benikeza ingubo ezinde. Batshela ukuthi abaye bethi ukuphumula bona. Amen bazalwane. Beke bethi kanjani bona? Ukuphumula. Lithi babusisiwe bafile. Bafele enkosini kusukela manje. Ngokuba bayathola ukuphumula. Amen bazalwane. Bathola ukuphumula kanti nemisebenzi yabo bebeyenza emhlabeni yabalandeli. Ngamanye amazwi zonke izinto umuntu asuke ezenza enkosini noma esefile imisebenzi yabo yabalandeli. Amen bazalwane. Ave kubhlungu ukuthi khona abayolandelwa imisebenzi yabo. Kube khona abayolandelwa imisebenzi yabo emibi. Amen bazalwane. Iqiniso bazalwane sinye saphikisana ngalo ukuthi wonke umuntu egcineni uzokufa. Like it or not. Kodwa uyofela kuphi? Ngabe uyofela enkosini noma uyofela kude nayo? Lini ithemba lakho? Uthi uJobe lini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu? Mhla inqunu uNkulunkulu uthatha umphefumulo wakhe. Amen bazalwane. Umuntu engakhiphani kube ihlangu sokuphila kwakhe. Ngoba bazalwane ngoba siphila nje zonke lezi zinto esizenzayo emzimbeni esizenzayo enyameni zingabe zinhle ngabe zimbi siyaphambi kaNkulunkulu ngazo siyokwahlulela. Okubhlungu ukuthi uwona ngenyama kodwa kuyopanisha umphefumulo wakho. Inyama isingasekho le konisawo leno bhamba ngayo ophakama ngayo iyobe isingasekho. Amen bazalwane. Leno ibona ukuthi moyibuka ukuthi imuhle iyophela. Amen. Iyophela konke lokho ke. Yazi omunye umuntu ake angafunde ukusenza ayibone ngathi ungcono. Bazalwane. Babusisiwe abafayo bafela enkosini. Amen bazalwane. Uma ufunda bazalwane incwadi kaNehemaya lithi iBhayibheli khona bakhona izwe uIsrael lidestroyiwe intonga zakhona zibulewe. Amen bazalwane. UNehemaya bethunjiwe kodwa wawuza umbiko ukuthi esizweni sakubo kusalo kwaba ne-distraction embi. Wacela enkosini wathi ngicela ukuthi nje ngiye khona yovusa indonga. Amen bazalwane. Inkosi yamvumela. Wabe seyacela wathi inkosi ngicela makukuhle kuwe ungiphe incwadi ukuze mase nguwelile umfula kunamadoda ngale kunama-governors angaphezulu komfula kumele ngiwanikeze le ncwadi le. Le ncwadi yona eyongidada i-access ukuthi ngikwazi ukuqhubeka. Amen bazalwane. Manje uthi kunamadoda angaleko umfula mase nguwelile umfula oba sekumele ngiproduce incwadi engiauthorize ukuthi ngikwazi ukudlula. Amen bazalwane. Wabona uNehemaya ukuthi yazini engakhona ukuwela umfula engayiphethe incwadi. Inkingi yoba ngaleko umfula ukuthi uzongakhona ukudlula. Uyoba isiboshwa kuthiwa ufike lapho ungenazi incwadi zokudlula. Amen bazalwane. Ngoba nathi semhlabeni nje senza sure nawe kubalulekile ukuthi uqinisekise semhlabeni ukuthi uyamamukela uJesu. Ngoba uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho yakubaba ngaphandle kwami. Ungahlala emhlabeni ungenawo uJesu izinto zibuye ngathi zikhambela kahle. Ungahlala futhi emhlabeni kube ngathi yonke into iright. Futhi nosuku lokufa kuyokufikela wena uJesu unaye noma unaye inkingi yoba ngale. Ukuthi wayithathani wasithatha isinqumo. Wamthatha uJesu ozomnikeza iauthority yokuphila ngale kwethuna. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli isicebi
sathi mase sibone ukuthi kushubele sacela sathi Nkosi ngicela ukuthi nje umcele uLazaro ukuthi aye emhlabeni mina bafowethu abaphila lempilo ebengiyiphila uma befo nawo bazoza lapha engikhona khona ngamanye amazwi isiceme asibafiselanga ababe sisemhlabeni ukuthi beze lapha esasikhona khona wathi ngicela ukuthi uvele umcele uLazaro ukuthi abuye emhlabeni eyobatshela ukuthi abayishintshe indlela abahamba ngayo bathiwa no bakhona abashumayela emhlabeni mabengalaleli bona nawo beza lapha amen bazalwane ziningi ingane kwanetshelazo nokuthiwa abakini no ayikho leyo nto amen bazalwane ukube kuya ngabo ngabe niyaphenduka amen bazalwane bazalwane sekuzovala bazalwane sala sivula incwadi ka Isambulo bazalwane Isambulo siyothini Isambulo 20 ngiyacabanga ukuthi uverse 19 Isambulo 20 uverse 11 verse 11. yes Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. amen bazalwane asingayijahi bazalwane sifunde kahle ngifuna sizwe cela siphinde Verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. ngase ngibona isihlalo sobukhosi amen esikhulu esimhlophe amen nohlezi kuso yes Obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. ohleli kuletho hlalo esikhulu esimhlophe ubuso bakhe babalekelwa yini izulu nani nomhlaba uyacabanga lo mhlaba obuwona ku ukuthi nawo usawubaleka ubalekela uNkulunkulu lo mhlaba okwenza ukuthi ubone izinto zawo zimnandi amen bazalwane lo mhlaba ubona ngathi inza khona zimnandi wona uyobaleka amen bazalwane kuze kucule kuthiwa zimnandi izinto bethi ziyamporoma amen bazalwane bathi ziyamporoma Yeah. awusiporoma uyobaleka lo mhlaba amen bazalwane lo mhlaba wenza izinto zibukeke zimnandi uwenza ubona ngathi kumnandi kuba umjida nje obhaqana ishintsha amantombazana amen bazalwane lo mhlaba wenza kube mnandi nje ukuthi ake ngiphathe kahle ngibe umuntu ophila impilo yakhe ukuthi ngikhiphele izisu nje ngibuye sengathi right amen bazalwane lo mhlaba wenza ukuthi uhlale kamnandi ngathi ngaba iphixi nje uxabanise bonke abantu kodwa wena uswane nabo Hallelujah. amen bazalwane lo mhlaba wenza kube lula nje ukuthi angene ngiyobamba inkunzi ngiyengibone umuntu amen bazalwane lo mhlaba osonisayo ngase ngibona ihlala siphindeni Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. yes Akutholelwanga indawo. yes 12. Ngabona abafileyo, abakhulu nabancane. abakhulu Nabancane. nabancane amen Oh hey. noma ngathi ubumkhulu emhlabeni noma ngathi ubumncane emhlabeni Amen. kodwa kukhona isihlalo sayo kumaphambi kwaso Hallelujah. amen bazalwane noma ngathi ubunama bodyguard Hallelujah. ugadiwe Hallelujah. kodwa ngalelo lakayo bengekho uyobuyimele wena Hallelujah. amen bazalwane noma ngathi uneskimo ohamba naso uyaziwa ukuthi unesheni lakho mase sibona ubani sobona ubani nobani uyobube phambi kwehlelo sikaNkulunkulu
Amen bazalwane. Hallelujah. Noma ngathi ufunyiwe endaweni. Kwathiwa akumcibe engekho ubani. Kodwa kukhona ihlalo osakuma phambi kwaso. Yes. Bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Yes. Izincwadi zavulwa. Uyabona ngaleyo day. Kobe sekuvula incwadi nje. Hallelujah. Yes, kuwe. Nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemsebenzi yabo. Njengokwemsebenzi yabo. Ke uphela lento yokuthi mina ngeke ngikholwe ngoba amakholwa nenhliziyo ezimbi. Yophela. Amakholwa akaxoleli nje mina ngcono kabi. Uyowahlula ngemsebenzi yakho. Hayi amakholwa angaxoleli. Hallelujah. Kale inhliziyo ezimbi injani yakho? Ngoba nawe uhlele emkipitweni nje. Injani yakho ngoba nawe uyikhiphela izisu nje. Ubhizi ubona amakholwa nenhliziyo ezimbi engathi yakhe ingcono. Jehova. Yazi isikhathi ukuphakanyelwa nje umuntu nawe uyiphela impilo ebhedayo nje. Hallelujah. Ngeke ngikholwa amakholwa nje eyibhemela ugwayi nje. Amen. Hallelujah. Usanesipili sokubona amakholwa usahlula amabhodlela kahle. Dakwa njalo kodwa ubhizi uphothana namakholwa, amakholwa this, amakholwa that, amakholwa this. Kodwa nawe uyayidakelwa nje. Amen bazalwane. Kaze isikhathi ebona nama excuses angasile nje zithi. Sewathi umuntu uyamshumana ayohlala kwabanye abantu ashiya impilo yakhe ebhedayo. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Ithi ngabona abakhulu nabancane. Bemile phambi kwasihlalo. Hallelujah. Incwadi zavulwa. Yebo. Nenye incwadi yemsebenzi yavulwa. Yebo. Bahlulela ngokulotshiwe encwadini yemsebenzi. Amen bazalwane. Yonke imisebenzi eyenziwe public neyenziwe private uyokwahlulela ngayo. Amen bazalwane. Oh hallelujah. Lokwahlula ngayo. Owenziwe nguwe. Hayi okwenziwe kuwe noma okwenziwe phambi kwakho okwenziwe nguwe. Jesus. Uyokwahlula ngemsebenzi yakho. Babusisiwe. Abafile. Befele enkosini. Hallelujah. Ngoba bayathola ukuphumula. Oh hallelujah. Emsebenzi yabo yobalandeli. Hallelujah. Amen bazalwane. Babusisiwe abafile. Kodwa befele enkosini. Oh hallelujah. Befele enkosini. Oh Jesus. Awu basiqhubeke. Verse 13. Yes. Nolwandle lwakhipha abafileyo. Abangatholwa ngolwandle. Wahamba nolwandle akaphindanga watholakala. Liyobakhipha ulwandle ngalolo suku. Oh hallelujah. Yes. Ababekulo. Nokufa neHades. Nabafile bayiswe eHades bayophinde bephume bekwahlulelwa. Yes. Nokufa neHades kwakhipha abafileyo ababekukho. Bahlulelwa ilowo nalowo njengokwemsebenzi yakhe. Ilowo nalowo njengokwemsebenzi yakhe. Awubuya. Akuyibuke nje imisebenzi yakho. Namhlanje ebusuku sashumayela uyibuke nje imisebenzi yakho. Uyibuke nje, uyiweye, uyibonze iyophasa ingale. Oh hallelujah. Amen bazalwane. Uhlezi usemakhola yajaja nasikujaji ke manje, akuyijaje wena. Oh hallelujah. Amen bazalwane. Uyijaje wena nje asikujaji sina sisho lutho. Awuyibuka nje kodwa imisebenzi yakho uyibuke nje, uyibuke. Uyicabange nalowo owenza izolo nje ngasese. Uyicabange nje yonke. Hallelujah. Uyibona ukuthi iyophasa ingale. Ngoba ungenza ukuthi ujabulisa thina. Nathi sineyinkinga zethu. Nathi silungise yethu imisebenzi. So kuba muhle kithi ngeke ukusize ngalutho. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngeke ukusize ngalutho. Akukho ukuthi uyoyifihla. Amen bazalwane. Ufunda incwadi yeZaga lithi amehlo kaJehova aseyindaweni zonke aqaphela ababi nabahle. Amen bazalwane.
lo muntu owahlulela ilo muntu oqaphele nje hayi okubukayo okuqaphele obuka wena ukuthi wenzani okuba uthi uhleli akubona ukuthi unomzisa ikhanda akubona ukuthi usonga izandla akubona ukuthi ubhala u4 okubukayo nje akubona ukuthi usuyawuyeka u4 akubuke nokuthi uyahleka ngoba qaphele akubona ukuthi udlala ikeyboard amen bazana akubuke nomuchetha abuke nezinto ezenze efonini abuke yonke into muze ukwahlelwa ngayo aseyindaweni zonke yabona khona musa ayibona nje kumele wazi uNkulunkulu nawe uyakubona amen bazalwane yes cela siqhubeke verse 14 ukufa neHades kwaphothwa echibini lomlilo lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo yes 15 uma ekhona ongafuneliswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo uma ekhona ongafunaniswanga encwadini yokuphila waphonswa na echibini lomlilo oh Jehova this is real bazalwane yazi umuntu angayibuka into ethi badlala ngadlaba unini babehlezi beshumayela kunini ehlezi yenzeka lento lena mhla yafika uyofisa sengathi inkosi ngicela extra time ngiphile nje ngiyolungisa amen bazalwane ngalelo suku ayikho into oyenze yokulekelela isikhathi sokwenza esamanje amen bazalwane ngisho ngafika umthele ngenyembezi uNkulunkulu ukhale uzoyiginqe phansi ngeke ukusize amen bazalwane ngisho ngafika uguqe ngamadolo ukhase ubhekisa ubuso bakho phansi ngeke ukusize lokho ngalelo suku okukusiza yilokho ozokwenza manje amen bazalwane ngisho singafika ngomncoko wakho sinkosi engathi ngahamba kahle ngeke usisize bana konke lokho suke sisho nje siyiduduza thina ayingoba siyashintsha bana sekuno heavenly birthday konke kuningi awumazi ukuthi ukuphi lo muntu amen so siyiduduza thina nje amen bazalwane singabhala nje sikhulume nkosami rest in peace kube njani no sesisuke sisholo nje bazalwane ngoba nathi sisuke sidabile enyameni kodwa kumshintshi umuntu ohambile uyokwahlela ngemisebenzi yakhe Thixo amen bazalwane ngisho sikuxolisa phambi kaNkulunkulu Nkosi ngiyaxolisa ufuna elinye ithuba another chance yini thiya gesa isho leyo nto elinye ithuba ngeke ukusize ngale ithuba lithathe manje yes another chance hayi ngeke ukusize ithathe manje chance esibili okulungisa amen bazalwane ayikho imizamo yomuntu akayoyenza ngale kwethuna wentshosho ezinye izinto singakhohlisana ngazo sikubhalela ube nerecord elibi ulahlekelwa ama-point emhlabeni alikho irecord esingalenza ukuze uNkulunkulu adideke ngawe akubani ngisho singakhuluma kabi uNkulunkulu uyayazi imisebenzi yakho mayimihle phambi kwakhe mihle ngisho singakhuluma kahle uNkulunkulu uyayazi imisebenzi yakho mayimihle mihle akukho esingakwenza ukushintsha uNkulunkulu umqondo amen akukho ukunxusa esingakwenza ngisho athiwa uyinxusa elidotshwe ka1000 angeke unxusele umuntu oseshonile ukuthi ahambe kanjani ngale kwethuna ngeke ngabe ngiyakukhohlisa nje mangathi ukholelwa bakini sibengene ezulwini ngabe ngidlala ngawe ngabe siyakhohlisana nje amen bazalwane hawu phela ngabe nami ngiphela impilo yami ngazi bayongifaka abalandelayo amen bazalwane hey wentshosho ngabe siyakhohlisana nje bazalwane sikhohlisana nje yakuna sidlalisane kube mnandi sikitazane amen haleluya kumnandi siphume kodwa ziyovulwa incwadi babusisiwe abafayo bafele enkosini ngokuba bayathola ukuphumula nemisebenzi yabo yobalandela Hebrews chapter 3 sengiyavala bazalwane babusisiwe abafayo befele enkosini ungalenzi iphutha
uthi uDavid igazi lami lingachithekile emhlabathini. Ikude noJehova. Ngoba ngathi wayibazi umngozi wokuthi hey uma ngishona kanti igazi lami kade ngikude noNkulunkulu ngalena kuyoba nzima bazalwane. Uthi Job imihla yomuntu ozelwe ngowesifazane emfishane. Ungayibona ngathi unesikhathi eside. Ungasho ukuthi unesikhathi eside awazi ukuthi uNkulunkulu uhleli insuku engaki. Amen bazalwane. Ngoba hamba ngemoto ethu zonke nje wena. Kodwa lokho uthi uyokhola emva kwesikhathi esithile. Usithatha uyathi laphi yonto lokho. Lesikhathi othi uyophila sona usho kangana nje uyosiphila. Amen bazalwane. Ngoba hamba ngemoto nje mihla namalanga vum driver abacane gijima driver. Ngoba ucabanga ukuthi uyofika. Ungayithathi i-risk. Ngenze ufike ngenze ungafiki. Futhi ngenze ufike engabikho yokushumayeza ngaleso sikhathi. Ufike nje still futhi. I'm sure bakhona nje ababethi mase ngineminyaka emingaka ngizokholwa. Banayo manje kodwa still abakhona. Amen bazalwane. And in Hebrews chapter 3. Hebrews chapter 3 verse 2. Owayethembeka kuye, owamisayo, njengoMose naye wayenjalo endlini yakhe yonke. Ngathi ngikejile bazalwane. Awonke ungabhala amavesi phansi. Oh, chapter 2. Chapter 2 Yes, verse 2. Yes. Ngokuba uma izwi elakhulunywa ngezingelosi laqiniseka, nakho konke ukuphambuka nokungalaleli kwaphindiselwa ngokufaneleyo. Uma izwi lakhulunywa ngezingelosi laqiniseka nakho konke ukuphambuka kwenzani? Kwaphindiselwa ngokufaneleyo. Shithi ukuphambuka komuntu uNkulunkulu uphindisela ngani? Ngokufaneleyo. Asifunde uverse 3. Verse 3. Yes. Thina siyakuphunyuka kanjani? Thina. Amen bazalwane. Amen. Thina akuthi mina. Yes. Qhubeka. Uma sidebesela ukusindiswa okungakana. Thina siyakuphunyuka kanjani? Thina saphila thina siyophunyuka kanjani? Amen bazalwane. Kuzo zonke lezi zinto esesikhulumile leseshinalile thina siyophunyuka kanjani? How shall we escape? Uma senzenjani? Uma sidebesela ukusindiswa ongaka siyophunyuka kanjani? Uma kushunyayelwa izwi ulizwe ukuthi liyayihlaba inhliziyo yakho musu yadebesela ukusindiswa. Amen bazalwane. Ulizwe izwi ukuthi no likhuluma nami kumele ngilungise impilo yami. Nawe uyayazi futhi ukuthi impilo yakho ikude noNkulunkulu. Kodwa lithi mase likhulunyiwe mase kumele ulungise musu yadebesela. Amen bazalwane. Musu yadebesela ukusindiswa. Siyophunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa? Amen bazalwane. Yiphi indlela umuntu ayohlengeka ngayo? Yiphi indlela ocabanga ukuthi uzoba nayo umdebesela ukusindiswa? Amen bazalwane. Amen bazalwane. Siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa? Asifunde chapter 3. Wow, amaHebrew bazalwane. Verse 7. Verse 7. Yes. Ngalokho njengokusho kukaMoya oNgcwele ukuthi namuhla uma nilizwa. Amen. Namuhla. Amen bazalwane. Amen. Uma njani? Asiqhubeke. Sesifunuza namuhla uma nilizwa izwi lakhe. Uma nilizwa izwi lakhe. Amen. Amen bazalwane. Amen. Yes. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu.
njengasekucunuleni ngosuku lokulingwa ehlala. Asiphinde. Namuhla uma nilizwa izwi lakhe. Uma nilizwa izwi lakhe nini bazalwane? Namuhla. Yes. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Ningazenzi lukhuni inhliziyo. Baba Njomani. Amen. Cela uzasikhulekela baba. Yebo.